uma ungathi Nkosi ngifuna ukuzipositiona kabusha for isibusiso sami, ngifuna ukuzi-aligna kabusha for i-breakthrough yami. Hallelujah. Isikhathi leso ukuthi ibandla njengomzalwane ushintsha amagiya spiritual. Awunangizwa bazalwane? Ngiyalinganisa njengemoto, imoto esezi uma uhamba ngemoto kunendawo ongeke ukwazi unyuka kuyo ungashintshanga igiya. Fanele igiya uliposition endaweni ethize ukuze ukwazi ukumelana nendlela. Kusho ukuthi i-position yakho uma ime ndawonye kunendawo ongeke ukwazi ukuhamba kuzo. Kunezinto ongeke ukwazi ukuyinqoba. And siyathanda ke thina njengabazalwane uma ukhonza ubuka omnye umzalwane uyikale ngomzalwane okhonza naye bese ngathi uma ekhonzakala iyona standards, isona standards sokhonza. Uma ubuka umzalwane mhlawumbe omdala enkonzweni omfice khona ubona indlela akhonza ngayo ubone ukuthi isona standards, kanti akekho ndawo. Lento yokuzipositiona ifuna i-decision. You must decide enhlizweni yakho ukuthi mina njengomzalwane ngifuna ukuzipositiona kabusha. Ngifuna ukuzi-aligna entandweni kaNkulunkulu ukuze ngingageji isibusiso sami. Why uMoyingcwele ekhuluma kanje bazalwane namhlanje? Ukhuluma kanje ngoba kune level afuna wena uye kuyo. Kunezinga afuna ukubona ukulo. Kunezibusiso ezilinde wena, but zilinde wena ukho kwiposition yazo. Ngoba ungayikhulakela into but uma uyikhulakela ungekho matured. Ngithi ingane encane ifuna ukudrive but ifuna ukudrive kanti ayivuthiwe ukuthi ingadrive. Ingayithola imoto hayi ngoba umzali enqaba. Ungabisho ukuthi akekho kwiposition right ukuthi angadrive. Kusho ukuthi izinto ezikhulekelayo hayi ngoba uNkulunkulu eswela ukuthi uzokunika kanjani. Inkinga kaNkulunkulu indawo kuyo. I-level yakho yokukholwa, indlela okhonza ngayo yenza ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukunika izinto akubekele zona. Glory to Jesus. Sipositione namhlanje kabusha. Uzihlele uthi ngiyababona bonke abazalwane, ngiyababona but mina ngifuna ukukhonza ngenye indlela manje. Prayer life yami ngifuna ishintshe. Commitment yami enkosini, indlela engikhonza ngayo ngifuna ishintshe. Indlela engiseva ngayo endlini kaNkulunkulu ngifuna ishintshe. Kwesinye isikhathi abantu ohlangana nabo bayakudemote, bayakwehlisa. Befuna ube kwi-level yabo. Ukumbona umuntu mayephila esonweni, isikhathi esiningi mayephila esonweni ufisa ngathi bonke abanye abantu bangaba kwi-level yakhe yesono. Kube sengathi sivumelekile siyizinto, inkinga i-level akuyo. Kunezinto ezokugeja uma ungadecide ukuzipositiona kabusha. Ngiyamuva, ngiyanyakaza ukuze uthola amandla. Alibonke igama lika Jesu. Kunamandla akhona azokwenza ukwazi ukushifta. Kunamandla akhona azokwenza ukwazi ukunyakaza manje. Ngoba ubudinga amandla kaNkulunkulu azokusiza nje uthatha ama decision empilweni. Kunabantu abalinde izinto lokhu akhala sokuqala unyaka uzobe namhlanje. Ayikho into ayenzayo ngesimo sakhe. Amen. You know bazalwane, izimo esidlula kuzo zonke zinayo impendulo. uNkulunkulu uyayiletha impendulo noma uyasiletha isixazululo sokuphuma kuzo.